Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi umdlalo oselona kanti ngokusebenza ke bakithi ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqongo bakithi. Ngiyathanda ukuthi ngiphinde nginamukele ke futhi kuleli khaya lemfudumalo, ngiphinde nginamukele nje ngithi bakithi ngenani ninethezeke nje nonke nihlale phansi ngobuningi benu. Wonke umuntu bakithi wamukelekile kuleli khaya, akekho umuntu bakithi singathi cha akamukelekile kuleli khaya. Nanokuthi ke njalo bakithi uma ngabe kukhona ivideo esithe siyayiqopha ngisuke nginethemba lokuthi bakithi khona loyo ozozuza okuthize okuzokwazi ukuthi naye kumsize ngelinye ilanga ukwazi ukuthi kumsebenzele. Ngiphinde ke bakithi kwabaqalayo ukubona leli page lethu, ngicela ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe, niphinde futhi nithene on ama-notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo esithe sayiqopha bakithi nawe izokwazi phela ukuthi isheshe ifinyelele kuwena. Okay, namhlanje ke bakithi sizokhuluma ngendaba enkulu bakithi, sizokhuluma ngebhidane bakithi sokhuluma ngezintambo lezi esinikezwa zona, sokhuluma ngebhidane bakithi intambo, sizokhuluma ngeqhube bakithi le ntambo esuke iyiqhube esuke iboshiwe ke bakithi noma sithi esuke silukile bakithi. Kuyenzeka ukuthola ukuthi mhlambe ke akuzoba ibhidane, uthola ukuthi akuzoba le yiqhube. Kwesinye isikhathi ke sinikezwe izintambo ezahlukahlukene bakithi, so sizonikezwa omunye ukhala wakho omhlophe, omunye owodwa nje uchakde ngale ngidinga intambo emhlophe, mhlawumbe ngidinga intambo eblue, kodwa nje sizokhuluma ngalokho namhlanje. Okay, mhlambe mesingaqala lana bakithi sizibuza ukuthi kambe yini ibhidane kahle kahle, kambe yini ibhidane? Ngokwami ngingakusho bakithi ukuthi ibhidane ukusuka kwayo singasho ukuthi isuka kwimoya thina esembethe. Ibhidane isuka kwimoya esuke isembethe thina qobo lethu, okuyiyo esuke izivezela ngaleso sikhathi iqhamuka abantu abadala mhlambe noma leso sidalo esikembethe sikuvezele leyo ntambo noma sikuvezele leyo mbala yalezo ntambo ngaleso sikhathi abasuke bezidinga kuwena. Ngalokho kusuke kuyindlela abasuke beziveza ngayo kuwena ukuthi cha bakhona bayaphila, kodwa badinga ukuthi wena ube umuntu cha ozobafakela lezi ntambo. Kuyenzeka kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi kuzoyiqhamukela mhlawumbe isalukwazi sikutshengise noma sikunikeze, angithi yabona intambo mhlawumbe sikunikeze intambo egreen, angithi yabona okusuke kufunakala ukuthi uyenze ngaleso sikhathi. Ukukunikeza kwakhe leyo ntambo egreen noma isalukwazi siyazi ukuthi sona izokwenzani kuwena, nokuthi yindaba sikunikeza leyo ntambo. Qhamuka ikhehla likunikeza intambo emhlophe, angithi yabona engaxubile elukiwe nje noma kwesikhathi engalukiwe, angithi yabona. So kufuna wona sizofunda lapho ukuthi okay shilo benginikeza le ntambo nje, okusho ukuthi mhlawumbe omunye uyachazeleka ukuthi cha bamtshela ukuthi yenza ukuthi futhi baze bamtshela ukuthi izokwenzani, angithi yabona. Kodwa nje engingakusho ukuthi ibhidane bakithi iqhamuka edalweni ezisuke zisembethe, iqhamuka kubantu abasuke besembethe, iqhamuka ezithunyweni ezisuke zisembethe bakithi, okuyizona esuke befuna leyo ntambo ngaleso sikhathi, angithi yabona. Ngicabanga ukuthi iyachazeleka ukuthi kumalana naye ibhidane ukuthi yini into esuke izoyenza kuwena ngaleso sikhathi. Okay, sidluleke lapho. Ibhidane ke bakithi okunye singachaza ngayo, ziningi izinto engazenza kuwena noma esuke izozenza kuwena, kodwa okukhulu kunako konke ngifisa ukuthi sikukhumbule nokuthi sikwazi ukuthi singanikezwa intambo efanayo. Unganentamba yakho nawe iqhube, nami ngibe nentambo yami iqhube, kodwa uthola ukuthi lezo ntambo ayizili uzokwenza umsebenzi ofanayo, zingafana zibe nemibala efanayo, kodwa okufuna ukwazi ukuthi azizili ukuzokwenza umsebenzi ofanayo. Unganentambo egreen, nami ngibe nentambo egreen, ube nentambo eyellow, nawe unentambo eyellow, kodwa akwazi ukuthi lezo ntambo zizokwenza izinto ezifana. Mangabe yakho kweyempi yokunqoba izimpi, leyo ntambo ikhehla lakho noma leso sikwazi noma isidalo sikembethe esuke sikunikele kona, akusho ukuthi nami idalo lami zami ezingembethe zinginikele ntambo nje, zinginikela lokho, angithi yabo. Ngiyekutheni kwesinye isikhathi angisho ukuthi ngiyaphikisa, kodwa kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi athi mhlambe omunye mhlambe
intambo mhlambe eblue, okay, intambo ufunakala uhambe uyithathela emanzini noma lo ntambo imele ukuthi wena hamba noma imela amanzi ngoba nakho iblue intambo. Mina ngokwami akwazi ukuthi sonke uma ngabe ithongo lami noma uma ngabe isithunywa sami singinikeze intambo eblue okusho ukuthi lo ntambo eblue nami eyamanzi, kuzokwenzeka mina ngiphupha ikhehla lisentabeni. Uma ngiliphupha lisentabeni ikhehla linginikezela le ntambo lithi angikhuleke ngayo entabeni, angithi abona lento ukuthi manje isiyageja, kusho ukuthi intambo yakho wena ngoba nakuthiwe iya ngayo emanzini, okusho ukuthi nami le ntambo yami eblue nami ndobona mfana neyakho, okusho ukuthi nami angihambe ngemanzini. Yabo azifani. Mina ungenzeka nje bethi angiqala entabeni ngolanda amandla sentabeni ngalelo khuzane, angithi abona ukuthi isithunywa sami le yami imele isithunywa sentaba, ayingeve ngoba imele isithunywa samanzi. Engizama ukusho nokucacisa ukuthi bakithi ngenzeka sibe nezintambo ezifanayo noma sisimbulelo izintambo ezifanayo, kodwa akusho ukuthi zizokwenza umsebenzi ofanayo bakithi. Nanokunye ke futhi singaphinde futhi sikukhumbule noma sihlabe sikuveze ukuthi ibhidani bakithi uma ngabe unikezwe ibhidani noma idalo noma izithunywa ezikwembethe zikuvezele ibhidani bakuthi suke zikupha amandla. Idalo ezikwembethe bakithi zisuke zikupha amandla, usuke ukhula. Angithi abona ukukhomba ukukhula ngokwezithunya, kukhomba ukukhula ngokohambo lwakho lukamoya, nanokuthi babe mabe bekunikile basuke bazi ukuthi kuzokwenzani ngaleso sikhathi. Ibhidani iyazivula izinto, kunikezwe ibhidani nje kunikezwe izintambo ezizovula izinto zakho, kunikezwe ibhidani ezolwa izimpi osuke ubhekene nazo ngaleso sikhathi, kunika ibhidani ezokuvula iso lokubona izinto ngendlela ehlukile. Angithi yabo so ibhidani isuke izokwenza izinto eziningi kodwa nje kusho ukukhula ngokukamoya nangokuthi uzukwazi ukuthi unikezwe into efana naleyo. Okay, ngicabanga ukuthi kuyazwakala uma ngabe sibeka ngaleyo ndlela bakithi ke kwenza ke bakithi kwesinye isikhathi uthola ukuthi unikezwa ibhidani kodwa unikezwe ibhidani mhlawumbe kodwa unikezwe intambo, kodwa manje uthola ukuthi iwumbala owodwa. Njengoba unikezwe leyo ntambo iwumbala owodwa, kusho ukuthi manje kufike nje leso sidalwa esidinga ukuthi wena usigqokele leyo ntambo. Siyazi yona ukuthi yindaba, mhlawumbe unikeze intambo ephephulu kuthiwa cha nayo intambo okudingakala ukuthi wena uzoyiluka uyifake leyo ntambo ephephulu. Kufike nje leso sidalwa esidinga ukuthi wena usigqokele leyo ntambo. Akithi abona kwenzeka futhi uthole intambo enembala ewu7, uthole intambo enembala ewu14. Angithi abona lokho bale mbala sekuyixhube sekuyibhidani ke manje isiqhubile isho ukuhlangana kwabantu abakwembethe, okusho ukuthi leyo ntambo njengoba isixubile ayisamele umuntu oyedwa ngoba phela bakithi siyazi ukuthi lena umuntu akahambi nabantu abayebodwa, awuphethe umuntu oyedwa. Ukuhlangana kwale ntambo kusho ukuhlangana kwabantu abakwembethe, kusho ukuthi cha le ntambo ayisiyona yomuntu oyedwa ukuthi cha imele isalukwazi kuphela noma imele ikhehla kuphela. Ngithi abona yize bekhona abaqhamukayo, kube khona uzoqhamuka cha akutshengisa intambo emhlophe ukuthi yena indlela azokwazi ukusondela kahle ngayo noma into afisa ukuthi wena umgqokelele ngoba uyazi ukuthi izonzani intambo yakhe emhlophe. Ngithi abona uthi uma uyifaka leyo ntambo indlela akwazi ukusondela ngayo noma uma uyifaka leyo ntambo khona izinto ezizokwenzeka kuwena. Angithi abona ngokuyifaka kwakho. So nje ngingasho ukuthi uma ngabe ibhidani iqhubile intambo nje eningi njengoba ngisho ukuthi kuyenzeka bakukhombisa intambo eziwu14 ofuna ukuthi uziluke okusuke sekuyibhidani leyo. Lokho kusho ukuhlangana kwabantu abakwembethe, kusho ukuthi awuhambi nabantu abaningi, okusho ukuthi akusiyona eyomuntu oyedwa bakithi. Okay, bese siyalana ke khona la okuthola ukuthi umuntu uzobuza ukuthi hawu ibhidani ifakwa umuntu onjani kahle kahle, ubani ofaka ibhidani? Okay, uzofuna nje ukuyibeka ngendlela ecabanga ukuthi engifisa ukuthi izwakale nje kahle ngayo ukuthi ubani ofaka ibhidani. Okay, la kwibhidani bakithi asiqale la, khona umuntu oyisangoma. Lo muntu oyisangoma uyisangoma nje, khona umuntu oyisangoma cha hayi mina ngiyisangoma nje unobungoma nje.
lo muntu ufaka uhlalu, ugqiza ngobuhlalu, ufaka amabhayi, ufaka imfiso, lezi zinto nje unobungoma nje, okay? Sikubeke eceleni. Bese kuzoba nomuntu okuthole ukuthi ungumthandazi. Lo muntu ongumthandazi uyayifaka intambo ngesizathu sokuthi uyayifaka futhi amabhidani, ngesizathu sokuthi uhamba nabantu ababekhona, ukuthi ngesizathu sokuthi umuntu wezithunywa, okusho ukuthi uyathandaza. Abantu ingilozi yakhe izomvezela izintambo ezithize, noma abantu bakhe bazomvezela izintambo ezithize azosebenza ngazo, azolapha ngazo, azozifaka kena ezizomvikela, azozifaka ezizoqaqa izinto ayizakhe kuphela kwesinye isikhathi ayizoqaqa nabanye abanezinto zabanye abantu, ngoba phela kuyenzeka kwesinye isikhathi unikezwe intambo, kodwa unikezwe intambo uthole ukuthi uyokuvikela, kuthi makungena umuntu ezodinga usizo, ithi ingilozi kuwena mthatha le ntambo yakho uyifakela bese uyamkhulekela. Angithi abo uyithathe umfake umkhulekele, asinde umuntu enkingeni esuke kiyo asuke kuyona ngaleso sikhathi, yini amandla osuku waphiwe ngaleso sikhathi. Okay, sidlula kube ngisakhuluma ngomthandazo, okay? Ngumuntu ongumthandazi. Bese kuzoba khona uhlobo lomuntu othola ukuthi ungumthandazi, kodwa ungumthandazi nje, umthandazi kodwa ufakile ubuhlalu, ufake yambona, ufakile ubuhlalu, ulifakile ibhayi. Wena uzuzitshela ukuthi uyisangoma, kanti cha. Ufakile ibhidani, ufakile ubuhlalu, ufakile ibhayi, akasona isangoma lo muntu. Uthola ukuthi ungumthandazi, kodwa lo muntu uhlambulule imoya yakhe. Wathi mayihlambulula imoya yakhe, kwasebemvezela abantu bakhe. Kwakhona abafisa ukuthi abagqokele ubuhlalu, kwakhona abafisa ukuthi abagqokele amabhayi. Loyo muntu akwathwasile, futhi nje bengathwasile akungeve ngoba kufunakala ukuthi ahamba ayothwaza. Cha, akufunakala ahamba ayothwaza. Bamvezelile khona abafisayo ukuthi akufake lokho, akungeve ngoba bethi mabethi akafake sebedinga ukuthi akayiphehle, noma sebedinga ukuthi akathwasi. Kodwa lo muntu uthola ukuthi ungumthandazi, ufakile ibhidani, avezele amajazi, uyakhuleka, uyasiza abantu, kodwa uyafaka ubuhlalu, uyayifaka izintambo. Uthola ukuthi uyigqizile ngezintambo, wagqiza ngomhlalu, uyafaka ijazi, uyafaka futhi ibhayi. Lo muntu kodwa ungumthandazi. Akithi abo kodwani ayifaka naye ibhidani. Ngobani? Ungumthandazi, kodwa yize kukhona amabhayi nentambo kusho ukuthi useyisangoma. Bese ke kuzoba khona umuntu okuthola ukuthi uyisangoma, kodwa ekubeni isangoma kwakhe uthola ukuthi ke akahambi nabantu ababodwa, noma uthola ukuthi unemoya eminingi ehlukene. Akithi abona, uthola ukuthi ke unayo imoya yezithunywa, ikhona kuyena, ikhona imoya yedlozi yokungoma kuye. Lo muntu ke ngaleso sikhathi ke uthola ukuthi anene ibhidani lo muntu uyayifaka, noma uyayifaka ngenxa ukuthi phela vele usuke evezeliwe. Bakithi angeke uzufaka ibhidani, noma ngeke kube khona intambo ongavisani uyifake ongavezelwanga yona. Uthola ukuthi le moya, noma labantu ababekhola, noma le moya yezithunywa izomvezela mhlawumbe ibhidani, izomvezela izintambo khona eyisangoma. Uthola ukuthi manje still naye uthola ukuthi ugqiza ngomhlalu, ugqize nangezintambo, uyawafaka amabhayi, unazi zembatho zamajazi. Akithi abona ukuhlukana kwemimoya ngenxa yokuthi singabantu bakithi izinto zethu azifani. Ngiya ekutheni kulo mbuzo lo, ngoba ngikhona umuntu eke wabuza ekutheni kube nomuntu obuzayo ukuthi kahle kahle ubani ufaka ibhidani. Ibhidani nje okokuqala bakithi ngingasho ngithi awuyifaki, noma awuyifaki into ungavezelwanga yona. Linda into uvezelwe yona, khona uzobona nangendlela ovezelwe ngayo ukuthi wena mengabe uyiqala uyisebenzisa intambo yakho, ufuna uyisebenzise ngayiphi indlela, ngoba indlela ozovezelwa ngayo ngeke izifane neyami, nendlela ekumele ngiqale ngayo ngiyithatha intambo angeke izifane. So izinto zami ukuveza ukuthi kunohlobo labantu oluthize okuthola ukuthi bonke labantu bayifaka ibhidani, kodwa ngenxa basuke bevezelwe abantu babo. Khona umuntu ongumthandazi kodwa shuko khona ongumthandazi ethi faka amabhayi ayifaka ibhidani, kodwa engesona isangoma. Khona umuntu oyisangoma onayo ibhidani ngenxa yokuthi unedlozi, unesithunywa, futhi ziyaqhamuka abantu benethunyayo. Umtholo unayo useyifakile ibhidani. Bangithi abo izinto zabantu azifani bakithi, kodwa nje kakhulukazi ibhidani bakithi ngifuna ukucacisa lapho, noma ngikuveza obala ukuthi izintambo lezi osuke
uthola ukuthi umuntu uzifakile awuvezane nje uhalele ukuyifaka awukwazi ukuthi ungabona umuntu ubona wazi yonke intambo yakho iyiqhube kahle yenziwe kahle nami engathi ngingathola leyo ntambo cha njengoba esuke nawo lo muntu isuke inesizathu kuyena ikhona lento esuke izoyenza kuwena wena engeke iyenze kuwena uma ngabe wena vele ungatshengiswa ngaso kuhle ukuthi kwesinye isikhathi wenze into ngoba naku usutshengiswe yona ungayenzi into ongayitshengiswanga bakithi ngizama ukucacisa ngaleyo ndaba ukuthi cha ibhidane umuntu osuke efakile ingoba usuke etshengisiwe yona nokuthi ke kubalulekile bakithi ukuthi into osuke uboniswe yona uyenze ngoba isuke inesizathu njengoba uyinikiwe kuyazeka ukuthi isuke izokwenzani kuwena ibhidane bakithi usuke unikwa amandla enye isuke izovula izinto enye isuke izolwa izimpi ukhuliswa kuningi izinto esuke izozenza nangokuvulwa iso ngendlela yokubona ngokujula angithi yabona so ziningi indlela esingayichaza ngayo indaba yebhidane bese ke bakithi kwesinye isikhathi ke kuzoba nendlela okuthola ukuthi umuntu kwesinye isikhathi amabhidane kahle awafani amabhidane nangendlela okusuke kufunakala ukuthi uqale ngayo ukuyisebenzisa akufani bakithi nangendlela esivezelwa ngayo akufani khona omunye umuntu okathonge enikezwe ibhidane kodwa bese etshela ukuthi cha thatha le bhidane wena uhambe uyeduze komfula ufike uyimbele lapho ifake lapho izinsuku zezibo 7 uyilande ngosuku lesi 7 bese uyihlambulule epophomeni bese uthatha uhamba angithi yabona ukuthi lokho okunye angithi yabona ukukhomba kona ukuthi lento akufani khona umuntu ozotshengiswa nje ibhidane uthatha intambo athi umuntu ithatha intambo ifake esinqende kube sekudlulile uyazi ukuthi uzokhuleka ngayo leyo ntambo kuphela imnqobela izinto ezozinqoba noma ilapha izinto ezozilapha kena uqala kokuthatha kwayona leyo ntambo kuhlukene kuya ngokuthi wena uvezelweni khona ibhidane othola ukuthi before uyifaka kufuneka ukuthi idlule emlotheni angithi yabona izinto zabantu ayifani khona kufuneka idlule emlotheni atshengise umuntu cha kufuneka lihlale emlotheni izinsuku ezingaka noma ufuna ukudluliswa nje lelo suku emlotheni kumandi ingena kwene egazini bese ukhuleka ngayo khona uzonika ibhidane thiwa mzukwane eyiphethe thiwa akaphumele ngaphandle noma mzwana ezoqala ukuyenza thiwa ungayenzeli ekhaya thiwa hamba uyilukele entabeni lo bhidane yakho uyilukele entabeni khona bese uyayigqoka khona entabeni bese uyakhuleka ufike uzilile angithi abantu into zabantu bakithi ngisaphindezana azifani khona omunye kwesinye isikhathi ekuzothiwa akafaka amanzi elokhuzana angayo olwandle kuthiwa akathatha amanzi olwandle ayicwilise emanzini olwandle izinsuku ezithize lo ntambo emva kokuba yenziwa bese kumande ifaka kuyena emzimbeni angithi yabona bakithi izinto zabantu azifani so kubalulekile ukuthi naleyo bhidane uma ngabe unikezwe yona ubheke ukuthi kwasesibonakalisweni bekwenzakalani omunye ukhiye loyo uma ngabe ngempela kungafikanga umuntu wathi mi enza kanje ngoba phela kwesisikhathi akuhlezi kuzofika umuntu athelene naye ibhidane onyukele entabeni wenziwa lo2 kodwa ngesikhathi uyibona le ntambo kufunakala ube umuntu ozosibheka isibonakalisa ukuthi okay ngiyibonile intambo bengigephi ngabe ngithema ngiyibona ibiphansi emanzini le ntambo akithi yabona lapho wena usunomhlahlandlela wale ntambo ukuthi masuyenzile funakala wenze njani akithi yabona ngathi omunye ngiyibonile intambo kodwa manje ngithema ngiyibona ibile ngesihlahle nje ehlane angithi yabona usunomhlahlandlela wale ntambo ukuthi mangabe usuyenza le ntambo shuthi funakala uqale ukukhuleka kwakho nokulanda kwakho amandla uqala kuphi kanjalo nomunye uzovezela entabeni nomunye cha mina bengisekhaya bakithi ngisendlini ngihleli nogogo nje wafika nginikeza le ntambo ngithi yabona ukuthi nawe sekukuzila sekukhuleka sekubika intambo uchanansi bese uyifaka esinqeni sakho mangabe ifaka esinqeni nangendlela kwesinye isikhathi okuyifaka athi umne cha mina uqhamuka ikhehla mina belingayifakile intambo manje beligaxe layiphambanisa kanje yahamba emahlombe angithi yabona usutshengiswe indlela okumele wena yakhe intambo uyifake ngakhona noma yakhe ibhidane okumele uyifake ngakhona mangabe ibhidane noma intambo nje lesuke ihamba ngawana ngithi aboso akufani izinto zabantu bakithi azifani kodwa okunye engingakugcizelela bakithi ukuthi uma ngabe uke utshengisiwe into efana nale yenze kodwa wenze ngendlela osukutshengiswe ngayo sibheke sibonakaliso bakithi bekisisa ukuthi umuntu obekutshela uthe noma isibonakaliso bekwenzakalani ukuze
ukwazi ukuthola umhlahlandlela wento yakho cha njengoba le ntambo ngiyivezile kanje okusho kufunakala ngiyenze kanje ungagcina usuthatha into uyithathe ngendlela wrong noma ekungesiyo ezogcina mhlawumbe isicunula nesidano sakho okuyisona esisuke sikunike leyo ntambo ngaleso sikhathi bakithi. Sicabanga ukuthi ngikhulumile uzozo uNkulunkulu kubantu bakithi onezindlebe zocela ukuthi namhlanje bese ngima lapha izophinda futhi ibonane ngokuzayo. Thokozani.